Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazwi la kwababa angomhla ka-1 July. Guys, namhlanje kuzwelakhe uvuke ekuseni wajoga ezama phela ukureleasa i-stress. Hhayi-ke noBahumi wenze okufanayo. Bathe sebejoga-ke ey'ndaweni ezimbili ezahlukahlukene. Ilona loyo wathi uthatha i-break, wathatha ifoni, wayibuka, ezama phela ukuthi-ke yabo, mhlawumpe aqale i-conversation yabo, kodwa-ke wabuye wayikhuza. Bobabili bawaphindisela amafoni, benqena nje ukuthi bephazamisane ngoba phela bahlukene labantu. Guys, uBahumi-ke uthatha isinqumo esikhulu. Emva kwalapho wahamba waya ekhaya kubo, wabiza abazali, wathi ucela ukukhuluma nabo kancane. Abazali-ke bathe sebeyilulile indlebe. Hhayi-ke guys, uBahumi washo ukuthi-ke ngiyanithanda bazali bami nobabili futhi. Oh, bamoyizela bakithi. Bengazi ukuthi kusezisigaxa sendaba emva kwalolu uthando lolo. Shilo kuBahumi ukuthi ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi-ke ngihambe le ekhaya, ngimuve out, ngiyoyitholela i-apartment yami. Uma wakhe wathi, hayi bo mntanami, ngoba kutheni? Wathi ngibona sengathi ngimdala manje, neminyaka u-30 and ama-decisions engiwathathayo niyawaphikisa kakhulu le ekhaya. So yingakho ngihamba. Kakhulukazi nje wena mama, uphumile emgqeni ngokuthi uhambe uye lapha kaMkhize, uyotshela izwe lakho ukuthi-ke ahlukane nami. So yonke lento nje nokunye ngiyabona ukuthi cha, sekuyisikhathi sokuthi nami ngihambe, angiyoyithathela iy'nqumo zami la ngaphandle emzini-ke wami. Ayi guys, baba buhlungu emoyeni kabazali. Washo nobaba kaBahumi ukuthi konke lokhu bebekwenza ngoba bemvikela. Washo wathi nayi ngiyabona, ngiya-appreciate futhi ukubona ukuthi nje hayi cha, kinako mani, sekuyisikhathi sokuthi ngihambe. Hhayi-ke guys, waqeda wabashiya kanjalo. Yabuhlungu-ke inhliziyo-ke kamawakhe ikakhulukazi ngoba phela bamthathe njengo-first born, igugu labo, and abafuni ukulahlekelwa uyena. Ngisho noma thiwa bayazi ukuthi ngelinye ilanga uzoshada, kodwa-ke ukumane ahambe nje kanjalo engashadile bazwisa ubuhlungu. Uze washo ubabakho ukuthi bengithi ngizokukhipha ngeveli mntanami, yabo. Wathi nami bengazi ukuthi iyona into eniyifisayo leyo ukuthi ningikhiphe sengishadile, kodwa niyabona nani, akuhlangani. Ngithi ngilethe uzwe lakhe la nithi animfuni, nimbeka amabala. So ngiyahamba. Guys, kupheli-ke lapho. Le kwaMkhize, Dumisani Thokothela uganwe wabo ukuthi-ke uzwe lakhe uke wathi stand up to him ngayizolo, wamtshela ezikabhoqo, washiya kangalazi. Uyasho ukuthi uyadelela lo mntana. Yabona lo mfana uyadelela, ukwazi ukuthi aqulise mina ngiwubaba omdala wakhe. Kangakanani-ke kunina abantu bami, kangakanani kunina? Yabo lo mfana futhi ngabe kade ngaqeda ngayo. Hhayi manje, dala. Yabona-ke kodwa mfana wami Mhlaba, ngifuna wazi ukuthi kumele manje yonke into sithi uyabo ukuyiziba. Yabo leli bhizinisi langasese sithi ukuma kancane ngoba umeke wakubamba uzwe lakho ukuthi ungaphansi kwami nawe uzophetha. Lapho usho njalo nje vele uzwe lakho usengenile guys, usecwilile. Kunobhuti ekuthiwa uCharlie asebenzisana naye, vele benza i-delivery yokuqala eyi-side hustle today, and bamfihlelile uDumisani ngoba bafuna ukuthi athole yabo imali kuleli bhizinisi leli. Yeyi ngoba umfaka umuntu kulayini kanti uzogcina sekweqa. Into eyenziwe uMhlaba-ke leyo ubaba wakhe. Guys, pheli-ke lapho. uDumisani-ke uthe ukuyithoba wathi ukuyoxolisa lapha kuzwe lakhe eMkhize Logistics ema-ofisini akhona. Uthe mefika nje wathi ndodana, wacasuka uzwe lakhe kodwa wayibamba ngoba phela inhlonipho ayikakambalekile. Wathi gcwabe, wathi ndodana ngithi angize la ngizoxolisa yabo ngaleli bhizinisi ebengilenza eceleni. Yazi leli bhizinisi kade ngaliqala ngisho ubaba wakhe esaphila uKhetho. Manje ngiyabona kona ukuthi-ke uma usuyibeka ngale ndlela ukuthi izoletha ukucekeleka phansi kwenkampani. Hhayi ngiyabonga mntanami ukuthi usheshe ungibonise, ungivula amehlo. Ngithi angixolise-ke kodwa. Uzwe lakhe wabona nje ukuthi lo muntu lo uyaxolisa nje ngoba engafuni ukuxosha inkampani, hhayi ngoba nakho exolisa ngempela. Ngoba emva kokusho njalo uthe okay, hhayi ngithi ngikushiye. Hawu, kanjani manje? Usexolisela into eyodwa manje yokuthi ubenza i-side hustle enkampanini. Akasaxolisi ukuthi yena walanda uba ngize emakhaya ukuze avimbe usuku lwamalobolo aya lapha kaMtawonke. Akasaxolisi manje,
ukuthi uhambile wakamkhize wabheca igama lakaMkhize kabi ukuze indodakazi yabo bangavumi ukuthi ishade noZwelakhe. Usexolisela nje i-side hustle yodwa. Hayi bo, guys, uDumisani. Isibindi sinethambo eceleni, guys, I'm telling you. Akupheli-ke lapho. UZwelakhe-ke usesemsebenzini. Hayi bo, nangoba uyadrayiva. Ugelo usehlulekile ukuzibamba. Usemane nje wathi hayi uyayilandela le ndoda kumnyama kubomvu. Ngisho ilikhuphe ngomlomo wayo ukuthi like abahlukani. Manje nje wangena ngemoto yakhe wayivula isicabha waphuma wama ngaphandle. UZwelakhe-ke naye weza wathi angizoba mude Zwelakhe, kunento nje ngifuna sikhulume ngayo. Wathi yini leyo? Wathi uyazi wena wangithembisa ukuthi asoze wavumela lutho lungene phakathi kwethu, nami ngakukholwa. Angazi ngikuthande kanjani ngokushesha kungaka, kodwa-ke bengicabanga ukuthi wena uyidwala lami. Kodwa-ke ngiyabona ukuthi cha bengi-wrong. Waqede lapho waphenduka ugirl esithi uyahamba. Hayi, uZwelakhe wasibamba isandla wathi ima. Wama-ke guys, bahome, wathi ngiyahamba ey'nsukwini ezimbalwa ngiyale emakhaya, bengicela uhambe nami. Hayi bo, Zwelakhe. Shuthi-ke guys, ubahumi-ke usemane wathola i-invitation ngokuthi-ke eze laphaya enkampanini yaseMkhize Logistics. And ugirl le invitation ifike kahle ngoba naye besesefuna ukumova out laphaya endlini, which means mhlawumbe angaqamba amanga ethi hayi sengithola umuzi omusha, kanti uyahamba ugirl uyale emakhaya uyopepenyeka noZwelakhe. But anyway, injalo-ke indaba guys. Akupheli-ke lapho. Ubhuti-ke lokuthiwa uCharlie osebenzisana-ke manje nomhlaba ufike qathatha eMkhize Logistics eyobona umhlaba face to face. Uthuke wathi akoma umhlaba wathi hayibo, uCharlie wena, ngithe asingahlangani sizohlangana lapha endaweni lezi esenza khona ukhoshokosho bethu. Wathi lalela la, mina ngifuna ukwazi umuntu engisebenzisana naye ukuthi uhlalaphi, usebenzaphi. La ngifuna ukwazi wena uqobo lakho, ngoba uma ngisebenza nomuntu ngisebenza naye isikhathi eside kabi, wena sisazoba isitimela nojantshi nawe. So yeah, kumele ngazi ukuthi uhlalaphi, usebenzaphi, uhamba nobani. Like I need to know everything about you guys. Kusanjalo kwabe kufika-ke ubaba wakhe uDumisani. Hayi, wathi ngibona indoda ingena la endlini, ufuna ukwazi ukuthi uba. Wathi umhlaba, hayi umngani wami lona esasebenza naye kuleya nkampani engaqashwa kuyona. Wathi ubaba wakhe kuhle mekuthi-ke abangani bakho babe beku-check. Lapho uthuli nje uCharlie uyambuka uyasho ukuthi lo mfana ngathi-ke udlala ngegeja kuziliwe. But anyway guys, akupheli-ke lapho. Le emgaqweni-ke manje ebusuku ama-truck aseMkhize Logistics ufuze ngabalele manje, isikhathi sokusebenza siphelile. Nansi i-truck eyodwa ibhizi emgaqweni ihamba umhlaba uyokwenza i-order lokuqala nalo mngani wakhe omusha ekuthiwa uCharlie. Uyabakaza ubhuti, ushawa olunye uvalo usabane. Uyabuza-ke lo Charlie ukuthi ngangakuthemba ndoda, kwangathi uyatatazela nje uthi ngampela le product ngiyihambisa nawe izofika ngesikhathi. Uthi umhlaba khululeka. Wathi lalela, kuzomele uye kwitwetwe ukuze mina nawe sisebenzisane kahle, okay? Hayi nangampela-ke iyalayishwa guys i-product. Ukuthi yaphi umhlaba nalo bhuti ekuthiwa uCharlie bona baziyo. And just hope ukuthi le truck izofika on time back to Mkhize Logistics before uZwelakhe asole ukuthi-ke ne-truck engekho, ebese-ke kuyamshubela umhlaba. Kodwa futhi iyacaca lento ukuthi kungani uBahoma wathola ukuthi upetrol over 50,000 per month uyahamba. Labantu laba badeliver ebusuku guys bayindaweni eyikude, and kumele ngampela-ke kupetrol lokhu ufakile ukuze phela nasenkampanini yaseMkhize Logistics mase sebe deliver kube nopetrol enough ukuthi nabo benze umsebenzi wabo. So yeah, lo petrol lo angeke uzukwazi ukwanela ekutheni-ke beqhube ibhizinisi lakaMkhize naleli bhizinisi eliyi-side hustle. Hence yingakho nje kugcina-ke sekuba ne-high cost of petrol evelayo laphaya kuma-truck lawa benza umshosho phansi ngawo laphaya eMkhize Logistics. So guys, it's a lot, but-ke umhlaba gawula bheke because naye mengasabanjwe uZwelakhe kukhona okuzosina kumjeqeza.
Guys, aphela lapho-ke amazibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, come on.